Yini usola ukuthi unegazi? Ufuna? Ngifuna ukuyojova. Hey kodwa bafethu nisajova ngisho usugula kanje mfethu. Ngizokuyeke la mfuzo phela ngisayipara ngisabheme ngonga. Yeah, zwakala. Yebo professor. Uzozwakala kodwa ubukhulumela phansi kanje enkabema. Ngizonyusiza. Yeah, no mfethu siphakathi inside mfethu. Zwakala. Sekunesikhathi eside lokhu ufika mfowethu sigeja ufika ugeja sifika sigeja ngicabanga ukuthi namhlanje usuku lomanqamo njengendoda enesifiso sokudlulisa okuthile umuntu ofuna abantu abafuna ukukubulala emveni kokuba angazi noma ngizochaza isitabo kwabulawa abantu uhleli nabo noma uhamba nabo ngilele nabo ulele nabo abangani babo engineminyaka ngiphila nabo abantu abafuna ukubulala lapha ibaphi abomndeni walabantu awulele nabo noma ilabantu okuyibona abafike badubula abantu uhleli nabo umndeni lo owasidubula silele yena bengingakezwa lutho ngaye bengingakamboni ever since ngaphuma esibhedlela. Oh now wadubuleka? Yeah. Awuveze sibo. Nakho le. Inhlamvu yangena la. Iyaphuma la. Ngangideshiwe la. Ngifaka ukhonkolo la ngaphezulu. Hey. Vele abantu abaningi bayikhola la sesawu qamba manga. Kodwa abaziyo ababona bayalazi iqiniso. Kwenzakalani? Oh, shuthi kwakuyisonto. Yeah. Ebusuku. Ngo-1 kanje yabo? Yeah. Phakathi ebusuku. So silele. Silele siba 4 sihlukene ngombatha 2 yabo? Yeah. Silele phambi kwesaloni. Kwelinye ibhilidi point ekuthiwa iLandmark. Yeah. Nesaloni lapha yabo. Umnyango wasesaloni iwona esilele phambi kwawo. Eceleni kwawo ngoba sithina silele ka right abanye balele ka left. Nga 2. So ngoba silele siza umuntu esibamba ingubo eyidonse ingubo yabo. Hayi siphaphama sixakeke kwenze njani njengoba eyidonsa nje ingubo ayidonse yonke ahlehle naye ame lapha eceleni. Mesiphakama simbuka siyamazi lo muntu yabo. Siyamazi ngokumbona endaweni laphana epoint downtown Yeah. Sinokumbona ethaveni sinokumbona esitolo mhlawumbe ethengela isinkwa yabo lona. Sinokumbona ethaveni mhlawumbe ethengela amabhiya yabo. Yeah. So umuntu esimazi ngokumbona and asinasikhathi side kakhulu kodwa sinawo mhlawumbe 3 years yabo noma 2 years simazi ngokumbona. Igama lakhe angilazi. Iflat ahlala kulona asilazi. Kodwa siyamazi. Hayi okay fine. Njengoba siphakama sihlala ngezinqa. Bhuti wami wena kanti kwenze njani? Wasiphenya ingubo obuhlungu kanje silele yini kwenze njani? Indlela eyona umpofu mude yabo. Ugundini. Amehlo akhiphe kanje. Sibukela phansi amehlo akhiphe kanje. Akasiphendule yabo. Bhuti wami ngoba phela siyazana asinankinga nawe sikasixabana nawe. Yini bhuti wami wenza lento yenzayo ngoba phela ikhombisa ungahloniphi lento yenzayo ikhombisa ukusithatha kancane. Hayi umuntu wakhona akasiphendule lokwethula. Okay ayilungile-ke malume-ke hayi enza-ke into ofuna ukuyenza ngoba manje ingubo yethu ibambile ayidedeli at the same time awusiphenduli nenkinga awusitsheli nenkinga yani yabo. Labanye bafethu balela bezwa lutho. Hayi
umuntu wakhona angaphenduli atayenzayo avesana lahle ingubo phansi athimisele eceleni anxaphe asunge ujubanehle njengoba esunge ujubanehle uya ngakephi uya ngasematekisini eConverse la ahlala khona igama libhilidi iBuckingham uyojika khoneni lapha eBuckingham ngejubane ugqoke kanjani njengoba ehla ugqoke isikibha esimhlophe ugqoke i-track pant ende enavy enombala obomvu nombala omhlophe nombala onjani kodwa iyi-3 color la inembala emithathu la eceleni ogqoke namateki amhlophe edizili amashasha ubona ngani ukuthi awedizili ngophawu lalo idizili and masha sha okay hayi enze lento ayenzayo athimisele anxaphe asunge ijubane ahambeka yabo sesithela nje ikhona asiyibambe ingubo siyibuza ukuthi hayi bo indaba ikinga yalo muntu lo yazi lo malume lo ngathi udaka ngiyambona uphuzile kodwa futhi hayi kakhulu yabo ede simthamo ngathi uhayi ngoba indlela amehla avule ngayo asilokhu esibuka ngayo ayikho normal le ndlela le hayi dotsi ingubo simbathe yabo sayilungile simiyeke bese silale simboza siyilalele kudlula isikhathi the nje sengiqala ngizumeka ubuthongo sebuthi le ngimina hayi ngize ngocricket uqhuma qho ushaya phakathi kwekhanda lami nelamahhotela yabo simbozile la uqhashe ilokuzane utiyela kugcwala intuthu yabo intuthu njengoba igcwala inokuso kwa cricket ngqo futhi asithukanga yabo ngoba asitatazelanga sinyakazanga sayithulele saqhubeka nokulala kanjalo hayi mhlawumbe kudlule 2 minutes bese ngithi mina hey mahhotela ubanike manje-ke lo sesishaya ngo-cricket athi mfethu yabona-ke ishowcase kile ama-student mfethu awuphenye zokwela ingubo sibone mfethu hayi yabo ngithe ngiyiphenya bhuti ingubo uma ngithi jeb ngala kula bafethu abalele nangu lo mfethu lo yabo umalume lo usegqoke ijakhethi emnyama ende gqoke ama-gloves phethe isibhamu igloga elimnyama ecwebezelayo esha ngekhasetheni useyafika kulaba mfethu abalele yabo nje usefika kubona olele ngala ka-right ufly olele ngala ka-left unhlaka uthe fika nje kubona wena bhuti hayi aqale shaya ufly ekhanda ngo-2 bullet do yabo ngitshena ukuthi hayi bo mhlawumbe ayedlalela lo muntu mhlawumbe i-toy gun yabo hayi anganyakazi ufly angathuki nonhlaka anganyakazi angathuki yabo sihleli sobabini amahhotela ngezinqa kanje siyambuka nangu la ngoba ngitshela hloni somnyango thina silele ngala ka-right bona bafethu balele ngale ka-left seqeda nje kufly aye kunhlaka nakanyakaza kenze lutho afike kuyena 1 2 3 yabo njengoba esashaya-ke lezi nhlaba ayishaya nhlaka same time kube khona into ekubuyayo kumina ethi hey lo muntu uma yisuka lapho uza kunina yabo nyakazana ngibe ngimtshena umahhotela sambe yabo njengoba sambe ngibe ngibamba ingubo ngesandla ngibe ngisukuma kanti njengoba ngisho njalo nje ngithi asambe hlangana uma ngizwa
noma yila esephenduka khona. Yabo nje sisukuma siqala sihlukana aphenduka bhenga kuthina abe aima kanjalo ngokuthina yabo abe dobula sesije sisiqala sigijima sihlukana mina ngishona ngaka-Jakes emotweni umoto elushona ngala ngase ebuilding eConverse eBuckingham the nje sihlukana nje sithi siyagijima nje asho one bullet yabo yobe shaya one bullet lo usha amahhotela emqaleni yabo vele seqalile yagijima nami ngiqalile ngiyagijima kodwa sisanda kuhlukana nje manje sahlukana kancane kabukabi motela akhale kanjalo abambe emqaleni abathi awe yabo aqhubeka athi agijima aluze ibhalansi kanjalo awe bhuti yabo wele emaphakingini eduze kwe-BM i-BM esiligadile eli-silver grey number plate NP yabo umnikazi wayo uyazwana nathi uhlezi nje sikhokhela ukuthi simgadele imoto yakhe sinokuyiwasha futhi awe kanjalo yabo leyo njengoba ngiqhubeka ngibaleka nje ngiphethe ingubo ngesandla yabo lo muntu lona akagijima akasijahi uyirelaxele yabo ngithe amehlo ami ebuya eza kuyena abeqale emangumina yabo yawe emangumina ngiyagijima ngigijimela yangazi bhuti kodwa sengizofika ku-pavement sengizoqeda u-pavement njalo ngithe ngiphenduka nje ngimbuka ngibothi emangumina ngibe ngibambe ingubo ngiyibhlokha ngayo kanje yabo angimile ngiyaqhubeka ngiyabaleka asho bhuti ngo-4 bullets one yokuqala ingeneke la esandleni dedeleka ingubo njengoba kudedeleka ingubo ngikhubeka yabo njengoba ngikhubeka esibili ibullet ngizwe idlule endlebeni ngizidlule endlebeni yabo njengoba ngikhubeka ngizwe ibullet idlule endlebeni tlatla leyo ngingawi ngoba u-pavement sengiwuqedile sengiyawuqeda yabo njengoba ngiwa nje pavement sengiyawuqeda sengiqala utiyela umgaqo tlatla leyo-ke ngikwazi ukubhalansa ngezandla ngibaleke ngezandla ngiwele laphi ebhilidini laka-Jakes ley'moto yabo gijima la emgaqweni ngezandla nangey'nyawo lo munye uthi ubullet uyawushaya nje angikuzwanga ukuthi ushone ngakephi-ke yabo kodwa nje uthi ubullet uqala eyi-1 wangena esandleni eyesibili iyadlula endlebeni uyashala umuntu ngisola ukuthi uyiphoyisa i-sharpshooter le and akatatazeli bhuti wami akagijimi urelaxini akagqoke lutho ekhanda akayifihlile ebusweni hoyi njengoba ngiqhubeka-ke ngiwele umgaqo-ke ngisengiyakhasa ngezandla kanjalo nangey'nyawo ngiyabaleka vele kuthulakele la mgaqweni akuhambi moto akukhombisi yena ukuthi umuntu uyoqhamuka nemoto yabo ngifike ebhilidini laka-Jakes odongweni lakhona lela amaglasi yabo mengifika khona odongweni ngiyeza esandleni ukuthi ayingeke ngilimeleke yabo siyamfimfa isandla negazi liyaphuma nswemu phelelwa namandla manje yabo ngiyajuluka ngisani mengifika edongweni ngifike ngihlale ngincike kanjalo yabo ngiphenduke ngibheke ngakuyena indawo yokuqala nje amehlo amaya kuyona yilaba beleduze kwe-Tofly mengithi ngiyababuka ofly basalele kanjalo yabo kodwa mengibukisisa kahle angiboni igazi yabo kodwa phela ngiqhelile yabo mengithi ngiyabuka umahhotela kanjalo nawo usalele lapha phansi kodwa uyanyakaza kancane yabo ngoba isandla sakhe sisasemqaleni amehlo amabukele kuyena lo muntu lo
suka kancane uyehla uyakuyena emahhotela isibhamu usiphethe ngesandla bhuti kutshetse mefika emahhotela ayaqala adubule angazi mhlawumbe washaya mhlawumbe 5 noma 4 bullets kodwa nje wathi eshaya nje lo 2 wokuqala bhuti ngezwa ngishaya uvalo ngenye indlela ngezwa kushwaqa iy'nwele ngoba ngisho ukuthi bese ngiphelelwa namandla ngijuluka ngiba amanzi ngaphakama njalo edongweni kwakhona into ethi angiphakame ngaphakama kanjalo edongweni usadubula lo muntu kuphakameke kanjalo ngisukuma sengisukuma ngigijime ngibaleka ngoba ngigijime ngibaleka ngisho nasefront kaJakes njengoba ngishona efront kaJakes inali security phambi komnyango entrance yakhona lihleli esihlalweni lilodwa lihleli isihlalo sisodwa futhi yabo ligqoka uniform emnyama liyangazi ngokungibona sijwayelene kakhulu the nje ngiqhamuka nje uyabonisa nje indlela engisilengise ngayo negazi liyavuza isibhamu saqhuma yabo hayi bo mshana kwenze njani malume la inkinga phela malume ngiyagijima lapho hayi uthi ngigijima kakhulu kodwa ngiyagijima malume naye phela inkinga malume sisukele umuntu silele ubesani uyasuka nje uyazivulela ngenhlamvu angazi kwenze njani inkinga yakhe kuphi angazi futhi ufunani kodwa nje uyasidubula sonke njengoba silapha malume hayi bomshana ungayisho le nto nilele ngiyagijima ngimile bangikhuluma naye umalume wakutshena ngigijima kulodwa ngiyagijima hayi ngeke mshana vasana suku umalume adonse isibhamu asikhokhe aqonde ngqo khona yabo njengoba eqonda ngqo khona mina ngoba ngibaleka ngishona ngaka-John Miller yabo njengoba ngishona ka-John Miller umalume esukuma ehamba nje edonse isibhamu kube khona into ethi angiphenduke ngibuke ngemuva uma ngiphenduka ngibuka emuva la ngiqhamuka khona lo muntu usemla ekhoneni yabo la esalona ade silele khona seduze nani ne-restaurant yama-Nigeria i-restaurant yama-Nigeria inamaglasi amakhulu so lamaglasi amakhulu egcineni kwawo nje phansi ezansi kunento engazuthi uvrandi yabo okuhlalekayo kuyona yabo so kunabantu abahleli ngala emnyango ngakhona yabo kulamaglasi akhona yabo lo muntu ngoba emile lapha umile ukhuluma nabo labantu abahleli lapha yabo isibhamu siphethe ngesandla yabo njengoba ngiphenduka ngimbuka nje ngiyambona ukuthi hawu umile lapha nabo abantu bahleli lapha ukhuluma nalabo bantu ukwazi uthini yabo ngiqhubeke nokubaleka hayi ngingabe ngisamnaka emva lapho ngilele nje ukuthi nje nginyamalale straight one way ngijike khona lapha ku-John Miller ngithe ngijike khona lapha ku-John Miller ngize uqhuma 1 bullet qho kanti i-security belimnyanyobela angazi lakhuluma lathini kodwa waphenduka walibona i-security wa-ema kulona wadubula washweba wabedubula eshweba uyaqhubeka uyadubula sesiyanqapha sesiphela iy'nhlamvu losincancancancanca hayi security liyishoko lishangotha ubullets emoyeni qo beka phansi isibhamu ndoda yabo ngiyayezwa futhi nale y'nhlamvu ezuthiwa ey'qumayo sengiyojiya ngasegaraji manje ku-John Miller shuthi njengoba-ke security limqumisela isibhamu ameka yabona-ke asarenda yabo
limtshela akalahle isibhamu phansi, asilahle isibhamu phansi. Alisondele kancane-ke limkhombe naye yabo lithi anganyakazi lizocisha isibhamu. Njengoba lizocisha isibhamu nje limkhombile liza ngokunyanyaba nalo. Hhawu senasisungujubane umuntu wakhona welumgaqo ashona ngase-Bayside abaleka. La ngamdubula-ke yabo, angazi ngobani. Hhayi wabaleka kanjalo aphunyuka kanjalo umuntu wakhona. Yabo njengoba nje ngijike egaraji mina, ngiphumele kulo mgaqo ngale egaraji, nali iveni lamaphoyisa, i-twin cab, i-hardboard yasephoyinti, ihamba amaphoyisa engikwaziyo, elifishane kuthiwa uMazambane, nelinye-ke accused wakhe upartner wakhe ahlezi hamba naye. Ngibamise yabo bami. Nakho phela sidutshulwa umuntu laphana silele. Ngicela bandla ningisiza bandla nabangani bamashile laphana, ngazi ngempela lo muntu ukwenze njani, ufunani, usidubulelani. Udubulekile yebo, udubulekile kephi. Ngithe ngisiphakamisa isandla bebona siyavuza ngilimele la. Ikephi lapho ngithi mina yila ekhoneni kwaka-Jakes la eLandmark. Yabo namanje isibhamade siqhuma nje manje. Yabo i-security laka-Jakes libe sanela sukuma laya khona, ngiyacala liyongisiza ngoba lingibuzile kwenze njani. Hhayi okay, ngena emotweni sihambe yabo leyo nto i-twin cab vele i-hardboard. Ngena emva kwa-driver sihamba. Iy'nhlungu zingenzani lapho. Njengoba sihamba-ke imoto kuvesane ihambe wrong way, ijike iphambane ney'moto iyakhona ngqo, iyagijima futhi. Nabo iy'bhamu bey'khiphe bey'bambe ngesandla. Hhayi e-restaurant la ekhoneni engigcina ukumbona khona akasekho. Ngisho ukuthi ayinakho la kade silele khona thina. Nabo futhi basalele ofulayi lapha yabo. Awumana ngimotela lapha yabo. Bayabona kanjalo bathi hayibo, umotela lona hayibo. Ngithi mina ngeke asamsokuza la ama-security alapha ekhoneni ezansi. Iwona ngalesi sikhathi efika kuqala siphenye ingubo kade emile lapha lama-security othuka ebheke ngala kuthina. Njengoba futhi ebuya esidubula sengibaleka nje stila besamile lapha lama-security. So lama-security anawo ulwazi ukuthi la muntu kahle kahle ungenephi noma ubani okwababa. Hhayi same imoto iyakhona kona lama-security, fikime ababingelele bavume bese yabuza-ke bonduna khona umuntu esimfunayo la okade edubula Sinawana la. Lowo muntu ukene kuliphi ibhilidi noma ubhilonga kuliphi ibhilidi eyasazi yabo. Uthe qeda kubadubula koSinawana washona ngakephi? Hhayi uthe qeda ukudubula uSinawana kwashona la ngaka-Jakes. Yabo la mina engibaleke ngashona ngakhona. Wathe nje eqeda kusho njalo uthe qeda kubadubula nje washona ngala ngaka-Jakes. Kabe ngisho ayikho-ke leyo nto, akazange ka-Jakes. Mina kanye ngibalekile ngashona ngaka-Jakes engidubula. Akazayi ngaka-Jakes lowo muntu ushone ngase-restaurant. Yabo ngisho i-security laka-Jakes lingasho ngoba ilona elizamile ukuyongisiza. Bathi hhayi-ke siyakutshena baba lo muntu ushone lapha ngaka-Jakes uwele umgaqo lapha eRobotsini oshona le. Yes, ama-securities. Hhayi amaphoyisa angayi kakhulu angakhuluma kakhulu athi okay kulungile bonduna. Asuke athi asijike siphume ngalena phinde futhi rawundi simqalaze lo muntu ngeke usakhona la round. Hhayi nangempela imoto iqhubeke iphinde idlule la ngase-restaurant la ngigcina umbona khona la alahle khona isibhamu. I-security la-Jakes alisekho lapho.
yabo. Nabantu futhi akusekho umuntu lapho. Hawu, ayi angisazi. Wayiphinde irawundi imoto iphume ngase-Bayside, nangemuva kwase-Bayside siqalaze lutho. Buzo sinawana laphana yakho umuntu oqhamuke kanjani nje lutho. Hawu, kanjani? Hayi bantu laba yazini, ngoba ulimele wena uyopha futhi. Asihambeni sokushiya e-Eddington esibhedlela. Thina sosala siqhubeke sibe simfuna lo muntu lo, yabo. Uma futhi siyamthola ukhululeke fana sizoza naye phila kuwena. Ngasho mina ngingajabula ukuba uma sekwenzeka lokho ngicela abantu angabaleki lo muntu lo. So asozama, hayi bengiyise esibhedlela-ke bengishiye khona. Esibhedlela ngoba bengishiya khona bengitshena ukuthi hhayi-ke abantu bazofika la kuwena balo bekubuza imibuzo besides thina. Ungalinge ubaphendule izinto okuyizona. Ungalinge futhi ukukhuluma nabanye abantu ozobafica esibhedlela. Ngisho ama-security, yabo. Ungathembi muntu. Mina okay. Hayi sifike-ke esibhedlela-ke bangishiye khona. Ngilokhuze ngifake kwi-wheelchair, ngiphushe nge-wheelchair. Ngise-reception ngiyobhaliswa, yabo. Bathi hayi okay phethe siyahamba-ke thina-ke siyobheka lo muntu siyabuya. Hayi bahamba. Ngihlale-ke esibhedlela nakhona-ke nginga-attend ukuthi-ke ngibhandishe-ke nje iglistik ukuthi kuye kuloko ngopha kanje. Hayi ngigcina kodwa-ke bengi-attendile-ke bangishaya ngemjovo yokuklina kanjalo eyaphoyizeni neyokuklina. Base bangiqala-ke bangibhandisha bathi angirelaxe. Basazoqhubeka nami. Babona futhi ngikhathele, yabo. Angirelaxe nje ngilale kancane khona. Hayi ngirelaxe-ke ngilale kancane. Angazi ngala isikhathi singanani kodwa ngathi ngisalele nje. Hey ngibone ngephoyisa-ke lifika, yabo. Lele lo-drive Mazambane. Indlela elifike liyona bhuti. Ngathi liphuma eromini kade lichokha ugesi. Indlela elithuke ngayo, eliphansi ngayo. Indlela futhi engakhulumeki ngayo, methi ukhiphe iza liphume kahle. Hamba lodwa futhi. Zwakele. Futhi shonile emahhotela, shonile uFly. uNhlaka ube nenhlalo. uNhlaka akathintwanga ngisho inhlamvu eyodwa. uNhlaka u-right nje akanalutho. Lo muntu mesifuna ngaye simthole, yabo. Kodwa Zwakele khona into engingayitholi kahle, yabo. Lo muntu kahle kahle yinto emenza ukuthi anidubule nonke, afuna umulala nonke. Kodwa-ke engizokutshena kona, ungaphumi la esibhedlela. And esibhedlela uzama yonke indlela ukusuka la ekuqaleni uye endaweni nje engaphakathi ozofika uhlale kuyona ucashe. Ngoba Zwakele ngisho kwayo wona ama-security aka-Jakes. Indlela enze ngayo noma indlela angitshena ngayo izinto angisawathembi. Ukuthi amyekele nomdubula lo muntu kodwa akwazile ukuthatha isibhamu sakhe angazi. Okungenzeka nje Zwakele mhlawumbe lamaphoyisa ambambile lo muntu athatha isibhamu wase eyawathembisa imali
waseya wade bamdedela yabo. Bathi hayi isibhamu ke sibuyisele kodwa. Ngiyacabanga kanjalo, angisho ukuthi kunjalo. Kodwa khona ukushaya amanzi. Ngoba nala ama-security uthe wena kokuqala kade nidonsa ingubo anibonile kade nibuka. Mesifika manje asesikhulumele enye into. And ayanqaba kulo ekhuluma nathi kakhulu yabo. Awakephi awase my side lounge. So izwakala ayikho into ephathekayo sayitholile. Phela nje konke ngiyakucaca. Please. Cela kusukela manje uthembe thina nabasesha bazofika kuwena. Phela ungathembi umuntu omunye. Ungabusatshena umuntu futhi omunye ukuthi kwenzakaleni kanjani lo muntu kanjani. Sizwana ngathi mina yebo. Ngiyazi phezwakala ukuthi uyabhema yabo. Kufanele ubheme. Lungile zwakala nginalutho kodwa ke lo 100 ngizofuna ukuthi ubheme udle futhi yabo. Ngiyakucela ubeke kahle nawe. Ungatatazeli ujaha ukuthenga ubheme. Ngoba ngiyakutshela lo muntu lo uyinkinga lo muntu. Usangathenga ngisho usinawana uma bekubona bemfonela. Yabo la nithenga khona. Iphoyisa la selizama ukusave wena lapho. Bese lapho wami phethe uMazambane. Bese wangenzela isimanga bese. Wangikhombisela enye isayidi ukuthi indlela ehlezi simbuka eyiyona nendlela athatha ngayo abantu osinawana abashaya ngayo. Usukwenza nje kodwa hayi sungayiqondile leyo. Ngoba uzwela unayo. And uyaphila leyo mfethu. So wathi wena relax nje wena mhlambe ngo-10 kanje noma ngo-9 ekuseni. Mawubona usuthungiwe usu-right uqedile ukubhandisha esandleni kahle. Usungaphuma uhamba uthenga into yokubhema fast unyenye. Ungayi futhi la egcwele khona osinawane kakhulu. Ngathi ngala ikudayisa khona engagcwali khona osinawane. Uthenge nento ozoyidla kubuye nayo. Wathi okay ngiyabonga futhi. Wathi please uyangibuka kade ngisebenza night shift. Ngiyaphuma ke manje kuseni. Ngiyojabula mase ngingena ntambama ngikufice la. Yabo ukuze ngizozama ukutholela nendawo ozohlala kuyona ozolala kuyona. Ngoba zwakale ngiyakutshela ngikubuza. Khona okushaya amanzi la. Mina okay. Ayahambe. Lo 100 rand vele senginikile wona. Ngihlala nje. Ngicabanga lento ukuthi hawu lo muntu yini ngempela inkinga yakhe kephi kanti. Wasibhanqa sonke ngebhande lodwa yini senzeni ubani futhi kahle kahle amfunayo lo muntu. Uhloseni lo muntu kahle ngoba phela besibulala vele. Yini amenze ukuthi afuna ukusibulala sonke. I-answer angayitholi lo ngiyibuza kanjani. Fihle kahle lo 100 rand lo. Ngizumeke ngilale. Semnyama la. Kufike lokhuzana iSulman inginyakazisa. Ngiphaphame yabo. Ngilibuke iSulman eyangilazi. Lithi izinews wakhele ngithuka yabo ngoba ligqoka isikhindi ligqoka iskipa esimnyama yabo.
esincane siwu-short sleeve ligqoke namateki kanjalo yabo ispova nje. Lithi hayi relax, don't be scared. Me, I'm the manager for the security company who was working, who was under Jake's yabo. The guy was working, I'm his boss. I'm his boss or I'm his manager, yabo. So I want to tell you what happened, yabo. And I want to ask you to bear with me, yabo. Let me know, okay. As I listen, nigga, we tried to get the guy, but we couldn't get the guy. Cause he ran away. But what he did, he left his gun, yabo. So we took his gun. The gun is on us, yabo. But him, he ran away. So we don't know him. We don't know his name. We don't know where he stays. And we don't know nothing about him. And the person who only saw him, or who saw him, who's still alive, is you. Because the other guy you was sleeping with, the one who didn't get shot, he was sleeping, he didn't see his face. So it's you who can see him, it's you who can identify him and tell us where is he going, where is he staying, where you saw him, yabo. So what I'm gonna do, I'm gonna leave my card to you. This card I'm giving you, please keep it safe. It's for you to call me whenever you see him or whatever you get about him, any information, just make sure you try your best to call me and tell me. Because that guy, we want him. We want to find him. And we want to make sure that he gets sorted on what he did on your level, because that's not the right thing. Why would he do such a thing to kill street kids who are sleeping while they were sleeping? So please trust me, and I will trust you. Okay. Apale nenye number kanjalo tuzokwe number yakhe. This is my private number. It's not the company number I'm using. There's my other number, my direct number, this one. So what you can tell me about him? Do you know him? Yeah, I know him by seeing him. And we all know him by seeing him, all of us who were sleeping there. It's just that we don't know his name, where he's sleeping, or which flat he stays at. But I think when I come out the hospital, I can find out where and who he is about. I thought, okay, if you can do that, me, I'll try all my best to support you with anything. So please do that favor for me so that we're gonna catch this guy. This guy doesn't need to be outside. He needs to be in jail. That's okay, my brother. I thank you. Okay, wait, I'm coming back just now. That's okay. Ikhathi ngilibuke yabo. Sengikhohle igama lekampani ibhalisene yabo.
kodwa nje usephuma nje ngimlinde kancane ukuthi hhayi athi uqhele, hhayi ngibe ngivuka embhedeni ngibe ngimlandela kancane. Hhayi uma ngithi ngiyabona ayaphuma adlule ama-security emotweni, uma efika emotweni angene kwipholo kanjalo elinestika salo le nkampani lebhaliwe negama lenkampani, and phakathi kuyona le moto hhayi kuyabonakala uyedwa, hhayi adume futhi ahambe kamnandi. Hhayi ngibona ukuthi hhayi uhamba yedwa lo muntu, hhayi ngibuyele ngaphakathi hambe ngiyolala futhi embhedeni yabo. Ngithe ngithi sathi salala nje, hawu nangu umuntu usela vele kunegaraji laphayana kituzo se-Eddington, kunelokhuzana, kune-spa ney'tolo nje zamaPakistani ey'ningi. Hawu nangu uyabuya umuntu wakhona uphethe uplastiki, uphethe ulofu wesinkwa omhlophe, Albani, uphethe u-2 litre wedrinki esengikhohliwe 1 flavor, uphethe inyama yakaspa le angazuthi iwubhekeni kanjalo yabo, isesitsheni kodwa nje iningi nje inanesuphu yakhona yabo. Nelokhuzana neyogathi nama-chips, ama-snack chips yabo. Nane kodwa nje wayey'phethe izinto nje impela, ngoba neslip sasiphakathi. Imali anginika yona nje u-R30. Wathi and there's some small money I bought with the money. Yabo, this is what I had. Hhayi ngibonge kamnandi yabo. As I'll see you, please make sure you do what I asked you to do. And mina okay. Suwahambe. Bheke-ke kulezi zinto lezi anginike zona, ngifuna ukubona evuliwe. Hhayi isinkwa savaliwe nje kahle, hhayi kubonakala singenankinga. Usabani upoison manje? Hawu bese lishilo nje iphoyisa lethi ngibheke noma yini kade ngingathembi muntu. Idrinki hhayi isavaliwe. Ilokhuzana inyama le angithi bayifake istika lesi se-surprise bevale ngaso phezu kokuvaleka kweseji. Hhayi istika sisavalile kahle, sikhombisa ukuthi asikaze nje zivulwe nazo. Iyogathi hhayi nayo isa-right, ama-chips hhayi nawo ngibona sasa-right, kahle kahle konke ngibona kusa-right. Hhayi ngikhululeke ukuthi hhayi lezi zinto ngingazidla, hhayi lo muntu hhayi akayona mhlawumpe i-trap noma akathengiwe manje ukuthi azongibulala. Ngidle yabo lapho sekuyakhanya-ke, lapho sekuyakhanya nje ba ekusile nje impela. Hhayi ngidle ngiqede ngibeke okunye yabo, fasa uplastiki, shuthi senginamali eno-130. Bafike kodokotela nonesi bengisuse kule room, bengise kwenye room, qaleke balobe bengijova futhi again. Clean isilonda, balobe bengithela ngenye into bengiklina kanjalo isilonda, inxeba njalo leli lokudubuleka.
engithishe bakho ukhonkolo kanjalo phambi kwami bewakha awubeka eceleni isho balindosi wami bawufaka kumina bangibhandisha-ke kahle bangibhandisha wena indlela iy'nhlungu ezazibuhlungu ngayo awuthi isandla mewasithinta nje kancane ngoba inhlamvu iyagudla ithambo yabo kwasala kancane ukuthi inhlamvu ishaya ithambo ngqo hhayi beqede-ke labantu-ke laba kodokotela nonesi kuthiwa hayi still uma usafuna ukurelax kodwa kusu-right asaka-discharge safuna ukuyokushaya i-x-ray yabo sibone ukuthi ngempela na u-right hayi mina okay ayikho inkinga ngirelax embhedeni hey ngisarelaxile hhayi kuthi ngiyalala akusalaleki-ke manje ngirelaxele thushu abantu besifazane abawu-3 abezulu oyedwa ngiyamazi-ke e-police station ukuthi umseshi hhayi ukuthi lapho ngimazi ngokuthi ngimazi kakhulu naye ukuthi ubani waba angithi uma ngiboshiwe nje ephoyinti ngibe nakho ukumbona efika evenini uma sibuya e-Westville sizo-attend ephoyinti amameza amagama abantu abafunayo abakhiphe evenini ahambe nawo ngimazi kanjalo samone 2 times enza leyona sawubona bhuti hayi yabo unjani hayi ngiyaphila ngabe uzwakele wena yebo hayi ngikuzwakele hayi kwangcono size kuwena thina singabaseshi balana ephoyinti size ngale esehleko esinehlekele yabo icala selivuliwe belivule yini i-states yabo wena njengoba ubukhona nje ulimalile futhi ubone yonke into sifuna ukuzwa ngawe kwenzakaleni zonke hhayi ngiqale ngibatshene noyibhala phansi-ke lapho-ke lo moya hhayi okay zwakele singajabula nje konke lokhu kade ukusho uma ukuthi kuyiqiniso ngoma engayona iqiniso uzwakele wazi ukuthi ngisho impilo yakho nawe uyayidayisa yabo ngokuthi uqamba amanga kodwa-ke zwakele konke osakushilo yazi kunjengoba usho esikuficile futhi nakwisini kunjengokusho zwakele siyakucela-ke ukuthi abanye abantu abafika la kumele bethi ba amaphoyisa ama-security noma abaseshi ungakhulumi lutho nawo abantu ongakhuluma nabile abakulethile nathi khona abanye seke bafika la kuwena hayi khona oseke wafika ubalo i-manager yama-security aka-Jakes hayi bo ufuna nto bezothini kuwena hayi ubezongibuza ukuthi ngi-right yini nokuthi ngiyamazi loya muntu engitshena futhi nokuthi kwenzakaleni yabo so ikona kuphela kade kubuza kona ngathi mina
Okay. Bakhona nje abanye abantu abafika la abakufunayo ongabatholi kahle uzwakele ucela nje kwi-toilet samuntu ofuna ukuphalaza or samuntu okhishwa yisisu, umuntu ophuthumayo nje fast, usuke uhambe uphume ubaleke uye police station. Mina okay sister, nayi inamba yethu ongasifonela kuyona mekhona into oyizwayo noma oyibonayo noma ongayitholi kahle njengoba usala esibhedlela. Esokujabulela nje mase bekudischarge esibhedlela uze ngqo e-police station ufike usilinde sezwana. Hayi yabo sister, okay sale kahle aba ya bekho abanye abafike bala ngahlala nje ngahlala kwaze kwayintambama sengilinde nje leliphoyisa lithe liyabuya. Angikwazanga ukuyothenga isikefu, imali yami isakhona. Hayi fike-ke leliphoyisa ntambama, Zokwele hamba kanjani? Awu grand, hayi grand, yabona-ke namhlaba lifike linormal. Hhayi lento engigcina ukumbona efike eyiyona, yabo. Uright yonke into covered, mina angikho right. Yini bese ungangitshela ubhemile, mina angibhemile. Hayi buka kanjani phela? No, asiyeqe leyo. Into engangisiza ngayo kezwakele ukuthi mase udischarge la wenze sure nawe ukuthi uyakhumbula ukuthi ngithe uze police station. Yabona ngoba sekuyi-night shift nje kusebenza thina, batshena police station uze kumina bazongifonela uma ngingekho ukuze ngikuthatha ngiyokufaka endaweni e-right e-safe. Mina okay, ngisawuspana uma khona into oyifunayo inamba yami nginikile, ucele bekufonise, yabo. Ugcina uphuma nini esibhedlela uyatholakala yini lo muntu umndeni wabashonile ubangani nawe? Ngoba amaphoyisa khona nobufakazi bama-security yonke into. Okay, ngidischarge esibhedlela, Yeah, ngiye e-police station. yeah. Uma ngifika e-police station ngisho ukuthi ngizofuna bani, kuthiwa ngifunani kuyena, ngisho ukuthi hhayi uyena othe angize la, khona into afuna ungilungisela yona. Kuthiwa hhayi-ke ubhizi akekho-ke, asazi futhi umthola kanjani, wena ungahamba uyobuya yini. Mina okay, hhayi ngihamba. Into yokuqala vele kwethu into yokubhema ngiyibhemele, njengoba ngibhema futhi nala ngithenge khona ngithenge kwenye indawo ngingajwayele ukuya kuyona, nala ngibhemela khona ngibhemela kwenye indawo ngingajwayele ukubhemela kuyona. So ngahlala kuleyo ndawo 3 days, yeah 3 days. Kwakhona into ethi ayazini, hamba ubheka lo mngani wakho lo odutshuliwe naye ongalimalanga, umbuze ukuthi sithini yini esayizwile. Hhayi nangempela ngihamba
mengihambe ngibuza ukuthi hayi bafethu sibani bani ningaze nimbone so ukhona la siyambona ukephi selala asimazi kulala ngoba kasalala abendala khona mina okay uhamba nobani hayi basho hayi ngihambe ngombheka la kuhlala khona leyo mfezi hlahla le ngimfice khona usehlala nayo leyo mfezi ngimbuze-ke yithini wajabulela ungibona bese ngiyambuza-ke bese yithini khona kodwa information etholayo futhi ngalo muntu ukuthi le nto ayenzayo yenziswa yini athi ayizokele ngabe ngihamba amanga ngakeza fa khona yabo and ngifune ngihambe ngibuza futhi ngale nto le yabo ngoba lo muntu lo usamdenja mina okay ayikho inkinga futhi nambe ngithi ngizoqala right mfethu yabo nenye into engithusayo ushawe ngo-3 bullets bese kodwa awuthintwa ngisho inhlamvu eyodwa kanjani uthi angazi bese zonke ingene emqameleni iy'ndlebe zowu-2 nasencegeleni yawo bese shuse ngidubula ngazi ngayiphi indlela kodwa nje eduze kwey'ndlebe nasencegeleni ishaya emqameni okay fine nidlule kulo bethu-ke ngidecide ukuthi ayazini lo bethi ngiyambona akekho serious ngale nto yabo akayihluphi futhi ngokuthola ukuthi ulo muntu ubani okwabani ngoba siyamazi ukumbona yabo hayi kufanele ngisuke mina la iphoyint yabo ngoba lo muntu lo ngenzeka athenge nomba umuntu osondelene nami ukuthi mekangibona noma angisondeze eduze kwakhe lo bethu ukuze azokwazi ukungithola hayi fanele ngisuke lapho yini hayi 1+1+1 angihambe ngibuyele emaskani yabo ngibuyele eSt George ngoba hayi eSt George angiboni ukuthi angangithola khona hayi nangempela ishwi St George ingatsheni muntu mengifika la eSt George hayi manje izinto yisanomali phela nje mengibatshena ukuthi sengehlekelwe yini bathola so okay fine ngoba sengibuyile eSt George kudlula iy'nsuku kudlula amasonto ngelinye ilanga ngiyahamba isonto ngiyiphantela ngoba phela ngiyiphantela ukucosha amakani ama-cardboards yabo khona usinawane engimazele phoyinti uphante ebeach uyaphuza ngisho utshwala kodwa uyayibhema ingonganayo lo sinawana lo uloku engibuka yabo ngingamnaki yabo lo mina daba utshwala-ke lo uyasangana futhi sebukele ukusangana kwakhe hayi ngingamnanga qhubele ngiyigcoshela izinto methi ngiyabona yibo umuntu nangu lokhu engilandela kancane yabo abanye lo engilandela kancane ubuka mina abuye nangaphesha komgaqo yabo ubuka ngaphesha komgaqo amehla amabuke nawo mina ngiyabuka yibo abantu mhlawumbe abangu-9 abahamba phesha komgaqo nabahamba same direction la siya ngakhona la ngiya ngakhona kube khona into ethi ayijika ushone ngala ubone thithini yabo
angijike ngishona kwelinye isayidi phuma ngenye indlela ngishaya ngathi anginakini sengiphathi nendawo naleyo ndlela phenduke ngibuke emuva mengiphenduka ngibuke emuva nangu lo Sinawane ngenaba labantu emva kwalo Sinawane sebebaningi-ke futhi manje mhlawumbe adonsela ko-20 manje nemoto futhi eziwu-2 ey'lokhu ebalandela kancane yabo isemini kabhala angeke ayibuza ishaphu manje lo Sinawane kukhona iy'nkinga kuzona usethatha abantu uzobafaka kumina for iy'nkinga zakhe yini zithini ngempela kodwa angingayi kakhulu fanele ngibuzena lo Sinawane ngithe ngiphumela nje komunye umgaqo ngisheshe cashe ngey'moto ngihlale phansi pavement yabo ngibeze ngaphesheya umgaqo akekho ufana imbonile kanje manje dihamba manje la ngithuke ngishaya uvalo yabo bani manje lapha zishaya ngithe ngisayibuza lokho nje thushu lo Sinawane lo ku-pavement yabo hamba uyaqalaza nayo uyakalapha njengoba ethushu uyithela kumina ngqo wasane ngisukume ngibamba ummese ngesandla mina indoda eshayisa la usungijwayela amasimba wena indaba wena ufunani mina wena olongilandela nabantu wena bezishaphu athi wena usukhohliwe wena wenzani ephoyinti ngenzani ephoyinti lalela la wena ungazungidakela mfethu yabo uqonda ukuthini ngale nto eyishoyo ubalekeleni wena ephoyinti mina indoda lalela kusondaba yakho ukuthi ngibalekeleni ephoyinti yindaba wena ufunani mina labantu longilandela na hayi angazi-ke bona bafuna wena kodwa ufuna ukukhuluma nawe emtshethe yakho bantu engikhuluma nabo mina usek hamba ubatshena yabo leyona kodwa wena uzokugcwala fanami tshena musiloko ngilethela iy'tori zakho lalo kuyiphosa kumina sebeyasibona lapho abanye sebeyeza la ngisuke ngithathe iy'nto zami ngihamba ngisuke ngithathe iy'nto zami ngihamba ye hhayi beme kuyena bekhulume naye yabo hhayi ngibona beshayela namasayini abanye abangaphesheya umgaqo uthi sheshani gijimani shona ngakuyena yabo hhayi gijima impela ayikuziwe ngakumina awe ngempela ibuza ishaphu kanti manje kulezi yini kanti iy'hlahla leyo ngoba beza begijima nje la ngiya ngakhona ngiyethela kwama-metropolis amantombazana awu-2 namadida awu-2 intombazane yodwa yakhumbula nginenkinga ngihleli lapha ngaphandle police station Professor kuphi phandle eka-metro police station ngiye-groundini uye groundini ngize ngikhuluma nawe ngalelo langa oh khona ithekeni yangisiza yabo yangasekhaya isipana khona iyona namajita awu-2 nenye ithekeni ngiyithele kubona
Hhayi ngiyibingelele ngiyimise yabo. La bantu basane behlise ukushesha behlukane yabo. Ilo sinawana-ke nje usemile lokho engibuka. Yabo uyazulisa umile lokho engibuka. Ngiyitshela sister nabantu abangilandelayo bahamba naloya mfana lo. Angazi bafunani. Yabo. Kodwa-ke ngiyazi ukuthi mhlawumbe uzoyitshena ukuthi ngidaka ama-drugs engangikholwa noma mhlawumbe ubone mhlawumbe ngiyakubambezela. Kodwa nje ngisakutshena sister yabo. Akakenzekile ukuthi angiboni kahle futhi nami ukuthi kahle kahle ngempela yini na. Sister yazini uma uba nenkinga uze kumina lapha e-police station. Hhayi nangempela hayi sister beqhubeke behambe ngiqhubeke ngihambe nami kancane jike khona bona baqhamuka se-police station mina ngiyase ngiya ngakhona e-police station. Mithi ngiyabona mese ngihambile nje ibangana ngiyaphenduka ngibonge emuva. Yila abantu sebemile futhi ekhona indawo ngiqhamuka khona sebebaningi khona abami ngala ka-right omgaqo khona abami ngale ka-left omgaqo bakhuluma babheke ngakumina balo bekhomba kanjalo. Ake ngayibuzisha wena ugcina uthola kanjani Thaba kubo walo muzi lo sesigoqe nje? Ngithola ngani ngayo lo sinawana lo ngoba ngiphinde futhi ngiye kuyena same time or same day besangilandela labantu. Ngimbuze bezithini zishapho ngempela kanti bethona uthini kumina athi ngiyakutshela nje ukuthi labantu abakubukala bafuthi abashona yabo bafuna ukwazi ngawo ukuthi ngabe namfethu lokho abakuzwayo kuyiqiniso yini ukuthi wabadayisa abafethu yabo noma mhlawumbe kwenzeka ngenye indlela yabo khona into ekubalekisayo ngoba ungasahlala ephoyini. Mina ukhuluma ngani pho mfethu kumuntu e-straight phezulu waqala ngiphendula ngendlela yakho ngendlela othanda ngayo mfethu. Yini ngicabanga mfethu lento mhlawumbe bethi umdlalo yini yabo. Athi hayi ngiyakutshena into ekutshena bafuna ukukhuluma nawe. Mina ngeke ngikwazi ukukhuluma nawe bebangaka hayi sengixolela futhi ngiyasaba kuphela nje ngobatshena ukuthi mina kukho konke bona bakwaziyo noma batshenwa kona awukho kuyiqiniso. Uma befuna iqiniso abeze kumina kahle sihlale phansi sikhulume ngibatshene kwenzakalani nokuthi yini yangibalekisa ePhoyinti yabo. Mina-ke futhi yangibalekisa ePhoyinti ilo muntu owasidubula ngoba akaboshwanga usakhona loya muntu and angimazi kuhlala kuleli bhelidi yabo. Kuphela ngimazi ukumbona yabo. Manje engisabayo uzothenga usinawana la ngithenga khona noma la ngilala khona bathole ukuthi kephi bese bangidayisa. Athi lo mfethu okay ngizobatshela. Ngimtshela futhi nokuthi ayazini enye into engifuna bayazi abangani bami laba bethi abashona engineminyaka ngiphila nabo engingazi ngisho inhlamba efaka abazali bami phakathi kubona engingazi ngisho isandla mhlawumbe ngisho impama yokudlala
yabo abakaze bangibeke isandla abakaze bangithuke ngey'nhlamba ey'nyanyisayo so angikaze ngibe nenkinga nabo. Why So, bengaya police engifuna station? mina ngifuna ukuthi bazi ukuthi ngimsulwa and ngeke ngiyibalekele into engekho engayazi. Ngihlala lapha e-Albert Park phansi kwe-bridge ngaphakathi. Mina ngifuna bangithola khona ngeke ngiyibaleke. Ngisho kuthiwa bafuna ungibulala seyomana bengibulala. Ngicabanga ukuthi zwakele bakuzwile abebefuna ukuzwa. Ngicabanga ukuthi nawe ukukhulumile ubufuna ukukhuluma ukuze noma kwenzakala ngempilo yakho kodwa ukhulumile nanokuthi bayekuthi akhona amaphoyisa okuyiwona asukumela lolo daba. Ngicabanga ukuthi abanye abantu abangakwazi ukuthi bekulekelele kulolu daba lolu. Ngicabanga ukuthi ke empilweni yakho nasempilweni yabo njengabomndeni bazoba nazo izimpendulo sebeyojaja ngenkulumo yakho. Nathi nami angeke ngisho lutho ngizwa lokho kushoyo. Yebo. Mawukhuluma ukhomba indaba zamaphoyisa ukhuluma ukhomba indaba zama-security shuthi bakhona abantu abangahamba beyobabuza ngoba mhlambe bayalazi usuke kwenza ngasisigameko bengakwazi ukuyozwa e-police station eyiphethe icala bengakwazi ukuyozwa kwi-company security kwi-security company le kuyiyona nomuntu okuyena wanisiza zonke lezo zinto lezo bengakwazi ukuthi beyilandelele ukuze bebe nobufakazi obugcwele ngodaba lamalungu omndeni wabo. Indaba ebuhlungu lo ikhulumayo kubhlungu obuyikhuluma kabi unqanyukelwa na umoya since indoda engaphilile kulezi insuku kahle ngoba iyona lento mfethu. Ngicabanga kodwa ukuthi ozwile uzwile bafowethu sinenkinga enkulu eSouth Africa yezidakamizwa ezibulala intsha yakithi. Sinenkinga yezidakamizwa ngiyaye ngithi mina sihleli endlini eshayo iyasha indle sihleli kuyo. Okubhlungu kakhulu ukuthi akekho umuntu okunakile lokho akekho umuntu okubukayo lokho. Ziningi izinto ezingabe siyazenza siyahlangana njengomphakathi siyazilwa izimpi zazo kodwa kuficakala ukuthi wonke umuntu uyofuna kusukunywe ngoba sekuyingane yakhe eseyidakamizweni noma sekuyilunga lomndeni wakhe eliseyidakamizweni engabuya sukuma umkhuba ukhuza usekude. Ngakho ke bafuthe igama lami mina nguProfessor Ngwamkhize Ndabwa phansi kwanongoma esigodini sapho umthetho le ngasohlangothini la kaMandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba engxenye ohlelo lethu oluwuchungechunge lo yethamele How I Ended Up in Drugs okuwuhlelo noma kuyingozi lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya esidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni. Lokho sisuka sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi nokubhula umlilo lapho ungakafiki khona. Kukuwena ke ukuthi esikhulumayo la uyakuthatha uyafunda khona noma ubona ithuba lokudlala ubona ithuba lokuhleka ubona ithuba lokuchitha isizungu. Cabanga ukuthi la chitha izungu asisichitha izungu la siyakhuluma lapha ngempilo zabantu zangempela. Siyacela abafowethu kusukunywe siyacela ke mangabe uyaqala kuba ingxenye ohlelo lethu ucindezela subscribe button ucindezela nebell ucindezela ibell izokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makhona esinye isiqephu engisiposayo izoqenqeza ocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi uzobuza uzitholela isiqephu sangalolo suku. Siyacela abantu bejoin membership bafowethu amandla membership amandla angayinyakazisa eSouth Africa. Ngithi South Africa enganyakazisa umhlaba wonke amandla membership. Siyacela abantu bengayithathi kancane membership. Sinabantu abo100 abangaphezulu ko100,000 kodwa abantu abajoin membership ba144. Ikutshelani ke leyo nto ikutshela ukuthi bonke labantu laba abanye abangaphezulu ko100,000 abantu ngempela abanesifiso sokuthi lento ibe impumelelo kufezeka amaphupho esinawo ngeMPTV1 ba144. Okuyinto ebuhlungu neyinto eyayimini ibuye ingihlekise njengomhlalo waseSouth Africa ukuthi siyakwazi ukuthi sikhale ngohulumeni sikhale ngazo zonke izinto kodwa bese siyakhohlwa amandla kuthina ukuthi thina ngamandla ethu yini esingayenza. Uma ucabanga abantu aba100,000 bengahluleka ukukhipha mhlawumbe izingane eziwu20 ngenyanga ezidakamizweni kungenzeka leyo nto leyo kodwa manje ngoba
isizwe sakithi sinje mina ngenza ngamabomu ukuthi ngithi 20 rand ngoba ngiyazi ukuthi akekho umuntu ongahlula uku-afford 20 rand njalo ngenyanga ukuze sikwazi ukuthi sibhule umlilo sikwazi ukulekelela lezi ngane lento izosiza nawe mosunengane eseyidakamizweni ukuthi ena sesiyocheck ukuthi awu ilunga le-MPTV1 elikhokha 20 rand ngenyanga linengane eseyidakamizweni siyakutshela mfowethu sizoyihambisa ingane yakho ema-rehab noma ngabe bafuna malini siyihambise odokotela yonke into sizokwenzela yona ngaso lesi sikhwama lesi kwasona lesi sikhwama ngazivuliswa yinina kodwa-ke manje kuyacaca ukuthi isikhwama siza kancane nokuyinto-ke ezokwenza ukuthi kudileye impumelelo ye-MPTV1 ney'fiso esinazo ngalesi sizwe sethu ngakho-ke uma usubuke wazafika la okusho ukuthi sidla amaningi esakeni ngakho-ke mina sangincenga